Nakho ukuvuka komzimba. Amen. Kufeni. Na ubomi obunguna phakade. Amen. Ngimzwile uNkulunkulu. Aphinde ngamlalela uthi ngena nemasangweni yakhe ngokubulela nasemakhosini yakhe ngendumiso. Ibani nokubulela kuye lidumisi gama lakhe. Ngimzwile uNkulunkulu angazi noma isemzini wendumiso yini la ekhaya. Ngoba ngimzwile uNkulunkulu esho emadlebeni ami ethi hawu, ethi angimtshele ukuthi akumnyama awuthixo ekhona, akumnyama, akumnyama, don't care kumnyama kuphi, kodwa kumnyama xa ekhona, akumnyama, akumnyama. I don't care sikwisizini embi, akumnyama xa ekhona. Shakabasathabaha. Hayi bazalwane, ngizwa, hayi hayi uNkulunkulu, hayi Jesu, ngizwa kuqubuka into la ekhaya. Nkosi yami. Ah, ngizwa kuqubuka into la ngaphakathi, isholo phansi ithi Isikhathi sokuflowa, sithandwa sami. Shaka! Yala baba baba.